Kanjani kulezi nzima? Nithanda ngene kanjani kulezi nzima? Ethinga kuyelele wemaye babo. Ngizama ukuqaqa lana, ngizama ukuqaqa lamafindo angaqaqeki la emsamo, ngizama ukuqondisa umsamo. Ekhala umuntu ethi iqili lasemndenini elaguqula umsamo, waqondisela yena yedwa kwasasibhedela sonke izinto. Waqheka phakathi umndeni, wagcwala amaqele, wangena phakathi umthakathi, wagqiba egcekeni. Sikhuluma njena kunemjuluko yethu eyafaswa amafindo kwaqiniswa le emaqeqasini entabeni. Kunezithombe zethu ezisemabhodleleni, amabhodlela anamazamnyama khona khona la kule godlo zenu, iy'ndumbe zenu ezimnyama. Kunento zethu zokugqoka ezinemjuluko yethu enayifake emabhokisini nayingcwaba. Kunamafindo aboshwe enhlizweni lana, le nhliziyo zenu lezi ezimnyama, phakathi kwazo kunamagama ethu aboshwa faswa kodwa ngeke siye ndawo. Khuluma nami, khuluma nami bantu abadala, khuluma nami bantu bakithi, nithi angenze njani? Nithi ngingene kanjani kulesi siziba, ngoba komele ngiphume ngenkomo njengoba ngingena nenkomo eyodwa nje. Nithi ngilihlabele kanjani, ngoba komele ngilihlabele imbuzi njengoba nje isibaya si-empty singenalutho. Wazi kahle baba, wazi kahle baba ukuthi umuzi uvuswa ngomcebo, wazi kahle baba ukuthi umuzi uvuswa ngemali nomfazi. Awukhanyisane nami ngokhanyisa, yenzani okumele ngikwenze nami ngiyokwenza kumele ngikwenze. Khanyisani, ngiyanxusa, ngicela uxolo bekuwukuthi khona la engininyathele khona sekwanele. Khanyisani, ngikhuluma nani bakithi asebalala, ngikhuluma nani bomdlobodle elangeni bothomoshi, khuluma nani boqwabe boyeyeye, ngikhulume nani bogatsheni boboya benyathi, bomphephetho, omphephetho benduku zabafo bozibande. Ngikhulume nabo mamcilo, mamadlalo osishi, khulume nabo magama, ngikhulume nabo fanile, khulume nabo phathaphatha, ngikhulume nazo zonke inyanya esesalala. Khanyisani, sikhuluma nje kunempahla zethu ezinemjuluko yethu ezafakwe emabhokisini zangcatshwa, bazi kahle. Sikhuluma nani bophaphathwa, sikhuluma nani bogwala, bovilakazi, bozimandi. Love.